ngihlushwa into la. Hayi le. Ngisho into le kaMambane uthi uMambane wagcina yalekile kodwa. Phela uyakhuluma yabona nengane ukuthi mhlambe ungayithatha into yomuntu kanjani kodwa ingane yohlezi ingane. Yeah, into yomuntu ngisho mina iyalo. Uthi iyalo azinakho uthi kabani iyalo eza wonke umuntu uthi wayithola yini yena uMambane. Ngiyathanda imawusho kanjalo ngoba nawe ubukho kodwa manje usubuza mina uMambane ukhulele phakathi kwethu. Ukhulula phakathi kwethu. Mina uyakhohlwa mina angihlanganisi lutho noMambane. uMambane akuyena wami wokuqala lokho. Kodwa baba uMambane ungayisho kanjani? Nayo into ubaba uMambane manje. Cha sakhuluma ngithi nawe sakhuluma ngoMambane wawukhona lapha ngize ngithi mina uMambane akavela abe ingane nje. Singalokhu simbeka amabala simlebula ukuthi ukabani akuyena ukabani ngoba phela usekhona empilweni zethu. Manje mayengalebulwa engabeka amabala abekwe kumina kulebulwe mina. So mina ngubaba uMambane mina. Ufuna uba ubaba kabani wena? Ufuna uba ubaba wami? Ngamane ngibe ubaba nje. Ngingabe ubaba umuntu ngeke ngibe ubaba uMambane. Wena yini umfunza uMambane engamfuni? uMambane ukhona la. Wena ubaba, mina ngumama. Ufuna kwenzakaleni ke simjike kube uyena ubaba wena kube ingane. Angimandi mina ukuba ubaba ngingabe ubaba womuntu ngoba ngikhulumela izingane zethu mina. Esizoyithola ukuthi ngifuna ukubuza ukuthi uzoyiyala uthini ngakho ngibuthi uMambane wamiyala wathini. Hayi yabona nje ngiphatha kabi nje yonke. Mina uyazi ukuthi mina ngakhula ngusonto sikole. Izingane zami nazo ngizoyikhulisa ngusonto sikole. Mawukuthi kanjani nayi iTV ningabe izinto umuntu ayifunda. Uyalo iTV. Ngifundisa kabi iTV obani labo ogondi bafundisa kabi. Bafundisa ogondi. Awusayikhumbuli le ithini esi iba nomnyakazo. Ongathi ngayibuka ke leyo ukuthi athi ungenzo yenza into yenzayo yenzo kwakho ukuthi ngizokwenza busy. Ngawuthanda umethi ngizokwenza busy ngoba ikona vele ngifuna umuntu ingane zibe busy zikhule sazi ukuba busy. Umuntu akhulu kwazi kwezinto yakhe. Anyakazi. Athi wemazi ngoba esho kanjalo kodwa ngakuthatha ukuthi ngoba bakhulisa belokulela ngoba nami ngimdala nathi badala nje siyafunda lapha shiya ukuthi sikhuliswe yibona kodwa namanje mina namanje ngiyafunda ubona nje umuzi nje umile lo umile ula ukhona ogundi ngeke ngibone ubhizi la wehla wenyuku ngisho ukuthi wakuthatha kogundi nokuba strong nje kwakho nokunyakaza ngoba phela izingane zanamhlanje ayisanyakaza ayizibalaleli phela ogundi ngoba akhuluma ogundi yazi ngeke sibuyele kubona nathi nje sesibangaka ngesibalalele ogundi usho ukuthi khona la ingishoda khona yini cha noma ngingasho phela kanjalo kodwa nje ukuyikhumbuza ngoba khona ukuthi uthatha uwami wakhohlwa amazwi kagundi yabona umlalela ugundi oba ngikubuza ukuthi hayi ngazi ukuthi ufundiswa ngiphumile esifundisweni uphumile emfundisweni kagundi hayi usho ukuthi manje uselate lo uMambane ngabuka ogundi hayi ngokuthi uMambane ukuthi angithi uyamazi uyingane akayona ingane uMambane kodwa futhi akakhulile angazi ngathi ngithi estage sakho sewadlula kulezi stage so waphaphalaza hayi ngisho wadlula waphaphalaza phela na ungabe usukhuluma kabi kakhulu ngengane inento ongayisho ngoMambane ngoba usho ukuthi uzama ukumncoma uMambane uyagxekeka uMambane uyayigxekekela yini ongayisho ngoMambane enhle uyingane nje izingane zinhle zona wena wakwayibona ingane angangilonde lokho sengiyakhumbula izingane ngayibona uyibona uMasikhakhane akukana manje uMasikhakhane ingane yakho wayibona ingane kaMasikhakhane ubani lo